Ngibingelela sinamukele kuMaskandi online magazine ngibingelela noNjabulani Mkhonazi ngimi lapha noMayogathi bathe abanye inkosi uMaskandi mfowethu ngicela ubingelela abantu. Mfowethu uyaphela? Siyaphila singezwa ku. Siyaphila mfowethu angiqale ngibingelele nje la kufikelela khona lo mbukiso. Noma ngabe ukuphi kuse Cape Town, use East London, use Goli, la ungibuke khona njengamanje. Lo bingelelayo kuBliss kaZwelonke uMayogathi insizwa edabuka phansi lemzimkhulu endaweni yaseThonbosho. Mfowethu indaba ibheke kuzi 29 December 2025 abantu bengalindelani kuMayogathi basimbonile ukhona ku line up. Mfowethu inkulu indaba inge 29 lapha kwaNongoma elindizwe uMayogathi ubekhona. Khulu kakhulu ke engobe ngikwenza lapha njengoba nje kwaziwa mina ngifika nento entsha ke ehlukile nje. Imiqembe ngiyayitshontsha ke mina. Ngiphinde ngiqoleke phela ukuthi abantu bengivotela ngoba ngingenile lapho kumncintiswano. Ngingenile lapho kumncintiswano ka 100,000 esike sahlala phansi neoffice ukuthi uma nje kwenzeka siuhlomula le mali sizobuyisela emphakathini la sizobe sithatha khona izingane ezobe zenze kahle impilo ezintathu ezizobe zingenawo amandla okutravela la zobe zofunda khona ku Cape Town, East London, eGoli kuphi ku. Siye sahlala nje sahlela into kanjalo neoffice la. Mayogathi sinokubona kakhulu ngapha futhi ku TV kanje. uMayogathi mhlawumbe ngasitshela ukuthi kuthatha ini ukuze uMayogathi ezefike kulesa sigaba sokuthi ebe umculo abaculi siwele babona ku TV kodwa nangu uMayogathi sesimbona ku TV kwenzakalani lapho? Yazi mfowethu kunenkulumo engangayizwi ikhulunywa uBhuti Khuzani. Yakhulunywa uBhuti Khuzani uma umculo mfowethu la kuvela khona ithuba nje lisebenzisa. Uyabo. So angibhekile ukuthi ngumculo kuphela. Kodwa the maphinda futhi kuvela amathuba ukuthi ngingangena kuma show ngilithathile lo thuba ngalisebenzisa ngoba ngilwa nokuthi ngingapheli ebantwini. Le nto le wathi mayikhuluma umfowethu ngezwe kuqina ngijabula ngaphakathi ngoba mina ngibhekile ukuba umculo kuphela. Ngisho nangathi wakusaza kusekho ngakonto ngiyazi ukuthi ngineshow. Ngineshow engapha ngishaya umculo ngapha yabo ngoba ngilwa nani ngilwa nokungasuka emehlweni abantu. Inkulumo ke le engayithatha lapha ekhulunywa uKhuzani. Ngaqela kakhulu ke ngaqela yakhe ngathi ngibambe ngapha. Ingabo abantu behlezi besibona. Uyabona manje yatrend show. Yabo abantu nje bakhuluma lo phinde ngiyibambe ngapha khulume lo injalo nje ikhona ishoot and sweet njalo ngolwesini. Mfowethu umuntu olandela uMayogathi kanjani uMayogathi ngalesi sikhathi sonyaka nje manje uya phambili? uMayogathi udedelile ke ingoma enengoma ezimbili isikhona online. uMayogathi uzophinde ebuye ngiyakozayo ngoMashi isikhathi esifanayo. Lapho abantu ngabathembisa ngizozwa nealbum. Ngizozwa nealbum abantu ngibabuyisela ke istyle sabo abasijwayele nabamazi ngaso uMayogathi. Ngoba ngishaya kuMaskandi angise umuntu oyidayela yabo ngishaya lo Maskandi uma kufanele ngishaye ingoma okushela uma kufanele ngishaye ingoma yothando abantu abahlukumezile ngishaya uma kufanele ngishaye ingoma abantu abajabulile uthandweni kumele zibe entathu lezo ngoma moshaya album. Ngiphinde futhi ngibhale ingoma yabantu abahluphekile phinde futhi ngibhale ingoma zokushinga yabo. So ngifuna ukuthi abantu bekuthole konke ngoba kunento ukuthi abantu uma besithanda bathanda into ezihlukene ngoMayogathi. Kunomunye ozathi uMayogathi ngimthanda mayishinga, kunomunye ozathi uMayogathi ngimthanda mayibonga, nomunye othi uMayogathi ngimthanda uma seshaya ingoma zokushela njalo yabo. So manje ingawe ngithatha isinqumo sokuthi angeke ngithi ukuyehlanqa lento yama-single track nama EP ngoba manje igcina futhi ngenza ukuthi igcina ngiyiphusha. Ngicela ngiyifake ebantwini ngenkathi mangishaya i-album umuntu nomuntu uzothola into ayithandayo. Cha Mayogathi sebakhulu futhi ngesikhathi sakho nazo zakho zingaqhubeka zikhanyise phambili amazwi akho uvayelisa mhlambe sikulesi sikhathi sonyaka njengamanje la insizwa khona zedla ibheke emakhaya ezinye igcina engafikanga mhlambe ngenxa yengozi nobunsizwa. Ngathi nje wakho amazwi ukuthi insizwa ziqaphe leli gama lomnsizwa leli zifike emakhaya saphephile zingagcini lahlela imphefumulo yabo yazo ngenxa yokubanga igama lomnsizwa. Mfowethu wathinta indaba enkulu uDecember manje abafowethu bayehla. Ngiyaqala nje nakhulu kubashayeli bengashayi kakhulu eziphuzweni abafowethu befike bephephile nabo umnsizwa lo bafowethu lento mfowethu ihlukene khona insizwa nendlaveni yabo sekuvene kuthiwa indlaveni insizwa yabo
umuntu osuke efuna ukwenza izinto ngonidlavini noma efuna ukwenza izinto ngenkani nala engeke isebenze khona inkani uvene manje sekuvethwe insizwa ngathi hayi ngiyagqugquzela nje kakhulu kubashayeli ngiyabakhulekisa nje abafowethu ngathi bafowethu bengasabe iphephile emakhaya beyikhulekele naphasiklasi emgaqweni nathi ya cha siyabonga kakhulu futhi sathi nazo zakho ungaqhubeka khanye uye phambili siyabonga siyabonga kakhulu futhi qondile Maskandi Online Magazine.